Ake ngikhulume nalamantombazane angamaqili ngiyazi azongithuka but nizigebengu. Uthandana nendoda iney'ngane nawe uney'ngane. Indoda uyiyekisa ukondla iy'ngane zayo ufuna ukuthi ondle iy'ngane zakho. Sigebengu ndini, mgulukudu. Ake niyekeni ukuba yimigulukudu nina. Indoda nendoda ayizondlela iy'ngane zayo. If indoda ayizondli iy'ngane zayo, ingane yabantu phela ayimise ukuthwala amacala engawazi. Sekufanele manje kusafarishe iy'ngane zakhe ukuze phela kondliwe ezakho. Ntandokazi ndini, sigebengu. Ngenike uba zigebengu nina. Yonke indoda ayondli isende layo. Indoda nendoda ayondli imbewu yayo. If indoda iyahluleka ukondla imbewu yayo, akungathathwa phela iy'ngane zabantu, kufanele manje kuhlupheke iy'ngane zendoda manje. Ukuze ezakho iy'ngane ngoba nakhu uthandana nawe sekufanele kudle ezakho iy'ngane, iy'ngane zakhe zingadli ayizalile. Useyohlupheka-ke manje uma wengane ngemisebenzi yakho. Msane kuba amaqili, msane kuba zigebengu nje. Thandana nendoda ushiye indaba yey'ngane. Iy'ngane azihlale ekhaya kini uyithande wena njengoma wazo nobaba wazo ayithandele iy'ngane zakhe. Finish and klaar. Umuntu nomuntu athande ingane yakhe. Ningathathi iy'ngane niy'fake emjolweni ngoba ni-confuse iy'ngane.